uke uzwe abantu bekhala noma abantu abadala bethi hayi sekubolile emhlabeni. Omunye asho athi hayi sekuyinsuku zokugcina lezi. Bebuka izimo ezenzakalayo kulomhlaba esiphila kuwo noma kulelizwe lethu esiphila kulo. Umbuzo uthi konakele kuphi? Yini edinga ukulungiswa? Mhlambe ukuze kubuye isithunzi noma ukuze kubuye ithemba ngalomhlaba esiphila kuwo noma ngalesizwe sethu. Konakele kuphi? Ake sikubeke eceleni kwabelungu ukuthi kunjani. Ake sibuke thina ke manje. Konakele kuphi? Ake siqale kubantu besilisa. Kubantu besilisa into edala inkinga eziningi ukuthi abantu besilisa ba-weak. Abantu besilisa ba-weak. Ukube kuthiwa abantu besilisa abekho weak, ngabe abekho abantu besilisa abamithisa izingane bayishiye kanjalo bangathathi i-responsibility. Ukube kuthiwa abantu besilisa abekho weak, ngabe abekho abantu besilisa abangekho empilweni zezingane zabo ngoba besaba ukondla, ngoba besaba i-responsibility. Uthola ukuthi omunye akaze ayithengele ngisho i-andi ingane le, wamithisa nje wabe sebaleka. Omunye waze wayiphiya ngisho ukwiphika. Yini? Ngoba umuntu wesilisa weak. Ukube kuthiwa abantu besilisa abekho weak, ngabe abekho abantu besilisa abashaya abantu besifazane, abashaya amakhosikazi abo. Wena nje uchallenge umuntu wakho wesifazane usubona ukuthi indlela yokuthi uzibone uyindoda ngoba usekuhlulile ngokukhuluma ukuthi umfake isibhakela. So usuvala ukuba weak bakho ngokuthi usebenzise i-violence. Ukube kuthiwa abantu besilisa abekho weak, ngabe abekho abantu besilisa abathi mebexabenile emgwaqweni mhlawumbe bashayelisana kambi, omunye bese khipha isibhamu yambulala njalo kuphele kanjalo. Wona usakwazi ukuhlaziya into kahle, usolve inkinga, nibonisane nisolve, niqede, nihlule inkinga. Usubona ukuthi ngicela ngimshaye noma ngimbulale. Ukube kuthiwa abantu besilisa abekho weak, ngabe abekho abantu besilisa abadlwengulayo. Uyadlwengulwa nje because ulawulwa imizwa yakho, ukuba weak lokho. Ukuba weak lokho. Ngabe abekho abantu besilisa abalala namakhosikazi abantu. Ukuba weak lokho, ulawulwa inkanuko zakho. Yini edala ukuthi abantu besilisa babe weak kanje? Because izwe, kahle izwe, kumele ukuthi liholwe abantu besilisa. Umuntu wesilisa unemthetho, unemandate, unomthetho ekumele ukuthi ayilandele aphile ngayo, kodwa iyasihlula lemithetho ngoba si-weak. Si-weak. Nzima manje ukuthola indoda elawulwa umthetho neqiniso. Kunzima. Yini edala ukuthi abantu besilisa babe weak kanje? Nathi into edala inkinga ukuthi abantu besilisa abasabi nazo imbizo. Abantu besilisa bakudala nabamanje there's a big difference. Yindaba laba bakudala kwakuba khona imbizo. Amakhosi kudala ebiza imbizo ekhathalela izizwe zawo ukuthi kumele zakheke, zishapeke zibe amadoda kusasa. Uthola ukuthi inyanga nenyanga kuzoba khona imbizo, kuyimpoqo ukuthi ingane yomfana iphume ekhaya ihambiye kwimbizo iyoyalwa, iyocwecwa ukuthi uba kanjani indoda, uthini umthetho wokuphila. Kwakuze kube khona ngisho usiko lokuya kosokwa lapho unika umthetho ogcwele ukuthi awusayena kumfana manje usuyindoda, usukhule ngokwanele. Bayalwa abantu besilisa ngobani? Kuyalwa abaholi bakusasa. Phela umuntu wesilisa ngokuzalwa nje umholi. One day unekhaya kumele ukuthi alihole. So umholi awuphili nje ngendlela yakho, awenze ngendlela yakho. Babenika umthetho abantu besilisa bakudala. Babehlala kwezimbizo, bayalwe, bacwecwe ukuze babe yilento ekumele ukuthi babe yiyona. Babengena ebuthweni abafana. Umfana wayethi akhule mase ebonakala ukuthi usekhulile bese engena ebuthweni. Lapho uyofunda into eziningi. Uyofunda idiscipline, uyofunda ukuhlonipha, uyofunda ukuzehlisa, uyofunda ukuthatha ama-instructions. Akusekho konke lokho. That's why babekhula beqotho.
bekhula benza okufanele. Into esishayayo ukuthi abantu besilisa abasenayo indlela yokuthi bayaleke ngayo, bakhuliswe ngayo ukuze babe amadoda kusasa. Size kubantu besifazane. Abantu besifazane into eshayayo nedala inkinga njengoba kukhalwa kanje kuthiwa ayi sekunzima kakhulu manje. Izwe selinje selibolile linjani. Into eshaya kakhulu kubantu besifazane bathanda izinto. Abantu besifazane they are attracted to things. Yona inkinga esibhekene nayo. Bathanda izinto abantu besifazane. Ukuba bekho abantu besifazane abathanda izinto. Ngaba zikho ingane zesikole ejaha amadodana ezimoto. Nemali. Usafunda isikole lo muntu. Kodwa yena nje usegijima nendoda ehamba ngepolo. Thanda izinto. Kube kuthiwa amantombazane awayithanda izinto. Ngaba yikho intombazane ekwazi ukuthi ilale nobaba omdala. Uyambona lo baba ukuthi umdala useshobene ngisho ubuso umdala. Ngenxa yokuthi kunezinto aza nazo usuyibophezela kuyena ngisho ungamthandi nawe uyazi ukuthi awumthandi nawe kodwa ngoba uthanda izinto aza nazo uyayidela wena ubuwena uyinikela. Ukube kuthiwa amantombazane awayithanda izinto ngaba ya-understand emakubo ukuthi ubaba wami ongizalayo akekho empilweni yami. Ngakho anginalo ilungelo lokuthi ngihambe ngibhange amadoda ngoba ngifuna ukuthi ngithole izinto ezithize. If ekhaya bengayi-afford lezi zinto angamukela isimo ngize ngisebenze ngikwazi ukuthi ngithengele lezo zinto. Kodwa ngoba abantu besifazane bathanda izinto uthola ukuthi omunye uyozalahle ngisho indoda emthandayo ngokuyiqiniso ngoba efuna ukuthola lo munye ozomnika lezi zinto ayithandayo nale mpilo ayithandayo nale lifestyle ayithandayo. Abantu besifazane bathanda izinto too much. Yona inkinga esibhekene nayo manje. Umbuzo uthi yini solution njengoba abantu besifazane bethanda izinto kanje? Into yokuqala abantu besifazane kumele bafundiswe ukuyimela. Unfortunately ibhlungu lento because uyazama uhulumeni into engimncoma ngayo engasho nje ngithi ayodwa into engimncoma ngayo uyabanika abantu besifazane amathuba. Kodwa still kusanabantu besifazane abakholelwa ukuthi kumele ngibe nendoda ezonginika allowance, ezonginika imali, ezongenzela le lifestyle engiyifunayo engakwazi ukuyi-afforda mina. Yabo? So abantu besifazane kumele ukuthi bafundiswe ukuyimela. Ingane yentombazane ifundiswe isasekhaya ukuthi ifunde ukuyimela. Futhi ngisho ngathiwa usumdala umuntu wesifazane usuganile mhlawumbe unendoda. Still it's not good enough ukuthi uthembele endodeni uthi wena ikhona iyasebenza mase edlule emhlabeni. So abantu besifazane kumele bafundiswe ukuthi bazimele. Into yesibili ekumele ukuthi bafundiswe yena abantu besifazane ukuyithanda. Yabona umuntu wesifazane oyithandayo ngeke umbone ehamba egona noma ngephi la phambi kwabantu. Umuntu wesifazane oyithandayo ngeke umbone ehamba uyinikela kubo bonke abantu nakubantu bokufika abanye ngoba bayazi ukuthi khona amantombazane athanda izinto bawadoba ngezinto lezi ayithandayo bese bayajika bawasebenzisa bathi mase beqedile bese beyabuya bezosho bathi bathashibhile. Yini ndaba bethashibhile ingoba babona ukuthi bawadoba ngezinto athanda izinto. Ukube kuthiwa amantombazane ayayithanda ngaba yikho intombazane esukela umdodovu wekhehlo elidala just because uzoliblessa ngezinto ezithize. Muyithanda wena awuthandi izinto kakhulu uzithanda wena kuqala. Umuntu wesifazane oyithandayo ngeke anikele ngomzimba wakho ukuthi athole umsebenzi. Ngeke akuvume lokho because uzithanda yena kuqala. So kubalulekile ukuthi abantu besifazane bafunde ukuyithanda, bafunde futhi nokuthi bazimele. In that way singakwazi ukuthi siye phambili. Siyabonga kakhulu.